Inkinga ngenxa zokuthi manginenkinga angilenzi iphutha ngingathandazi. Sonke isikhathi ngiyathandaza ngoba ngiyakholelwa ekutheni konke okudalwe nakho emhlabeni kula esandleni sakho. Engabe kubi kwakudalelwe wena, engabe kuhle kokwendlela okumele uyihambe. Mhlazana wasuswa izinkinga endleleni obekumele uyihambe, ubokwazi ukuthi mhlazana uNkulunkulu esekulethele izinto zakho zokuthi ungasekho ngenxa zokuthi wabalekela izinkinga. Abantu bayibhejabule ukuthi makukhanya kuphela mase ibona ukuthi konke kuhamba kahle empilweni. Yingakho isandla simnyama ngapha simhlophe ngapha, ngoba uma simhlophe ngapha uyasithanda esakho, nangapha noma simnyama esakho. Kahle kahle lento engichaza ifana nobuhlungu. Ubuhlungu bunendawo yabo emzimbeni womuntu. Ubuhlungu buyakuphoqa ukuthi ubuzwe. Asikho isikhathi esibekiwe sokuthi kuthi kushaya isikhathi ubuhlungu bukudanga ngaphakathi kuwe bebe sekuphelile. Uma uqhubeka nempilo nobuhlungu buqhubeka nawe nempilo. Uma uphila nobuhlungu uyaphila. Unless unokhetha ukuphindela emuva uyothola iclosure kule nto yakuzwisa ubuhlungu noma kulo muntu wakuzwisa ubuhlungu, ukwazi ukuqhubeka nempilo. Sibaningi siyadinga ukuphindela emuva kula bantu esisahlukana nabo, hhayi ngoba kusaphila uthando kodwa sekuphila ubuhlungu. Ayikho into enzima njengokuphila nobuhlungu, ngoba ugcina ujwayele ukuhleka noma kubuhlungu. Ayikho into ebuhlungu njengokuzwa abantu abasondele nabo bethi strong kodwa ngaphakathi nobuva ubuhlungu. Kahle kahle sibaningi siyadinga ukuphindela emuva. And akulona ihlazo ukukhumbula umuntu osuhlukene naye ngoba ubumthanda and usungahlukile nomuntu ofele. Ngalokho uyadinga ukuphindela emuva kuyolapha lubuhlungu obukudla ngaphakathi kuwe, ngenxa zokuthi ingqondo nenhliziyo uma zimkhumbule nobuhlungu ukuthola ukuphila kulama memories enawakhanda nisathandana, nangalithola ithuba lokubulala ngenxa zokuthi nanibulawe pride, anilivalanga ipage lothando lwenu ngokuba omunye wethu ethi ungcono kunomunye nomunye utshela ukuthi ungcono kunomunye, akamdingi omunye. Okay, lapho ngekhona ngilana ukuthi mina ngibhala ngobuhlungu, hhayi ngoba nakho ngithanda ukubhala ngobuhlungu, kodwa ngibhala ngobuhlungu ngoba ibona engibazi kangcono, ngikhule ngabo. Injabulo angiyazi kahle. Baningi abantu abaphumile enhliziyweni yami bangabhalisanga, ngingayitholanga iclosure. Abanye basaphila, ngiyababona lapha emhlabeni baphila nami, abanye abasekho lapha emhlabeni kodwa sebephansi emhlabathini. Into yangilimaza kakhulu mina empilweni yami ukuhamba kama nokuhamba kamngane wami uSiphiwe. Labo bantu labo abalanga naleqiniso empilweni yami, ngoba uma wayazi ukuthi akekho umuntu engishiya naye lapha emhlabeni, wayazi kuyabheda emuva ubaba.